Hey, wow, bashana, kushubile, bashana, bathi money talks, bashana, baboons fly, bashana. Sakutholakele bashana ukuthi angathi ilimkhethizi bashana. Ayiludlo olubabayo lapha ejele bashana. Komampura lapha bashana. Kazi noma Mampara noma seMampura. Correctional service bashana. Angathi bashana ushaya ngathi ama-order ojele bashana. Kanti si-connected inkunzumanyana. Sewudedela rich bashana uyasho yena athi mina angiyena ushoshoba mina bashana uthi akalona ifiranje na bashana. Akayena unyawuba yena bashana lona iphara. Bashana uyashubisa lapha. Wenza boma lasagna bashana bashana wenza nga-Scottish pie lapha umfana. Mekhalela boma bride meat bashana ashaye boma cooked home meal bashana. Adedela amabhobhothi umfana kushube bashana. Uyayitshafaza. Akusenani bashana. Ushaye ibiliboco umfana vele uDecember. More connected uconnected. Kokwenziwayo. Akukho ukubambisana bashana ezweni bashana. Isaso sholonto bashana basopa. Lo. Go. Blarm Tokazi bashana ilimkhethizi ithi I'm a serious people. What serious matters? I know people who know people.